Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. Kuthiwa asixazulule noma sisolve izibalo lezi zingezansi nazi ngikukhombisa zona. Uyabona kulezi zibalo kuzothiwa asixazulule uX naye futhi uY. Sibona ukuthi bayangenelana. Uzokhumbula kusibale besikade sisenze ekuqaleni besinani no solution. Awuthi ngisibhale futhi la eceleni ukuze sisenze kahle. Nasi sokuqala lesi singenhla. Yabona ngisibhale njengoba sinjalo. Nasi singezansi. Indlela elula yokwenza lezi zibalo ukuthi ukhumbule ukuthi ekuqaleni besenze kanjani. Khumbula la lesibalo lesisiphezulu engisikhombayo basitshelile ukuthi y is equal to 4x minus 17.5. Basitshelile. Awuthi ngibhale lesibili la ngezansi. Basitshelile ukuthi y uba. Uyabo impendulo lengiyisekelayo. Ngakho yini ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi ngithathe yona na impendulo ya y lo y ekuthiwa uwona ngiwufaka esikhaleni salo y ongezansi base ngiyaqhubeka nesibalo sami. Uzosebenza kanye nami ke manje. Siyabhala lokho esinako u4x minus 17.5 plus 2x is equal to 6.5. Ngoba kusendaweni eyodwa kukho ngale kwa equal singawuhlanganisa u4x beno 2x. Uyabona? U4 plus 2 u6. Sino 6x minus 17.5 sibe no equals wethu ngale u6.5. Uyabona sekuthanda ukubalula. Ukuze sithole isimeni sokususa lo minus 17.5 singenze njani? Wazi kahle impela ufaka yona inamba leyo engezansi efanayo. Ufake nangala eceleni. Okuzosipha abantu manje? Bayasusana u17.5 sesisale lo 6x. Yabo? Is equal to ba 16.5 plus 17.5 ukupha ba. Uzogijimisa umqondo ubali. Ukupha ba. Uzosipha u24. Ngakho yini inamba ebangene usizothatha wona u6 ukuze sisale nox. 24 divided by 6 usipha ba. Awukhumbula bo. Usipha u4. Uyabona ke manje sinempendulo elula ezwakala kangcono. Okusho ukuthi uX wethu ungango4. Lokho kuzosiza ngani? Kuzosisiza ngokuthi sike sibhekisise kahle isibalo sethu lesi singaphinde sisibhale ukuze sibhekisise kahle ukuthi kuyangenelana yini. Awuthi ngibhale futhi la. 4 ngizothi times ba uX usuba usu4 minus 17.5. Uzosipha ba u4 times 4 ba u16 minus 17.5 sale loba minus 1.5. Okusho ukuthi uy wethu is equal to minus 1.5. Enye indlela yokubhekisisa ukuthi isibalo sesiyawenza umqondo yini. Nazi impendulo zethu la singaphinde senze njani? Ngathi sibale sihle impela lesi siyangenelana sifana nalesi kade senzile ekuqaleni kade sino solution. Singasibukisisa kahle futhi sibone ukuthi yini esingayibhekisisa sibone ukuthi lesibalo sihlebani yini siyangenelana. Sifaka u-5 1.5 wethu y plus 2x sibheka ngalesi singezansi 6.5. Yabo? Esikhaleni sikayi sengifaka u4 siyangenelana.